Oya, iyashisithi, kwesethi ashikete. Ikhubale ndoda, liyale. Ikhubale ndoda, liyale. Washawe kadeku, Zasho zakhala sesingaphakathi ezefeni. Yabona ke namhlanje siqamla amazwe sisenkosini uMcambi le eMandeni lesikhona. Sizoqhambisa isiko kumuntu ukuthi umuntu makazazi imvelaphi yakhe. Njengoba siyilala nje nisibona siyibahle siyijeni. Sifaka lento ukuthi umuntu imvelaphi yakhe akayazi lephi uma khona. Angabe sadukana. Umuntu wakithi buyele esikweni lakini. Yilale sikhona. Zikhala ngempela. Njengoba ikhala ke zikhalisa uyena upheleja umasonto. Uyena umhost. Umhost wangempela owenzalo. Upheleja umasonto wapheleja imise manje yasaliplela. Silina shoma fast bakade. Sasingala simo sakhe ngomangala bonke abantu. Kanti silikile siqhathimeni. Sisazoya-ke ngale emcimbini la ukhona lehlangene khona nizosibamba lapho okwamanje asitheni shela ayikhale. Igama lami ngumina Enhlaba kaShandu intokazi lapha eMambatheni. Namhlanje silapha eMacambini esigodini sasenkosi uMcambi lapha engidabuka khona impela. Sizobungaza impela lapho umcimbi omkhulu osibuyisa isintu emntwini. Sihlangene impela lapho nje impela singamaZulu sizobungaza nje usuku olukhulu impela. Siyasibuyisa isintu ebantwini abantu ngempela bangakhohlwa ukuthi bavelaphi. YaseMambatheni intokazi iyabonga.
Ube hofa sama